Sibingelele umoya ingcwele ola endlini ogade ifa lika baba, ogade icebo likaNkulunkulu. Sibingelele ubuthathu bukaNkulunkulu obula endlini, naze nagcwala uNkulunkulu la endlini. Umuzi uNkulunkulu ethaphuka nje njengephunga ungena lapha emnyango. Manje mawuzoma endaweni enjena ngathi ungavela nje bayede Nkosi ngoba ukhona. Mungena endaweni la ekhona ngathi ungavela umnqule, uvele nje umnqule. Manje fanele si-observe uhlelo kodwa ukhona ke yena. Angazi ubani ongenela enesidingo. Ngicela ukukutshela inceke uNkulunkulu esazoma la uzophuma iphenduliwe le nkinga ongene nayo. Uzophuma ilungile le meko odinga ukuthi ilunge. Uzophuma kulungile inceke uNkulunkulu mayima nje la. Izwi likaNkulunkulu lehla uzophuma ilungile imeko yakho. Amen. Bazalwana sithathe leli thuba kule mzuzwana nje embalwa sibingelele inceke kaNkulunkulu obeke uNkulunkulu kubheka ifa likaNkulunkulu. Bandla lenkosi fundisa umalunga siyabingelela egama lika Jesu. Siyabingelela i-leadership yonke la ekhaya befundisi abavangela abashumayeli isebenzi zonke endlini inceke zonke eyisevendlini yenkosi. Amen. Bese ngiphenduka ngibingeleleke laba baze babaluleka ke kimi kakhulu laba ngicela bashale izandla laba bazalwana nalaba ya egameni lika Jesu. Amen. It is so beautiful bazalwane to see young people that love the Lord, abathanda uJesu la eMlazi. Ubona abantu abasha abathanda uJesu eMlazi, ubona abantu abasha kulomlazi onje ukuthola abantu abasha abathanda uJesu. Ngihlela phansi mfundisi ngibuka sinikela ngibona ibandla libalanced. I see young people, I see old people. Ngithi laze la health leli mahlubusisiwe to pastor such a beautiful church. uNkulunkulu anibusise bazalwane. Amen. Because nginceke endlini yenkosi umnandi ukubona iorder endlini kaNkulunkulu. Nine order le yabona le order le eyenza uma ungena uyimind ukuthi yibo Nkosi yami ngazi nginjani niqondile nithe bazalwane. Nkosi nibusise bazalwane. It is so nice ungena endlini yenkosi ubona asikho isiphithiphithi la. Yabona from umfundisi uyabona nje kuqondile. Umemala ngathi khona ngathi urehezile wathi afike uthi within isikhathi ethize bese uhlala phansi kufika uMajola naye angadonsi uMajola naye afika ethi 1 2 bese kungenela ayinone ne order ngiyanisaba nje ne order niqondile inkosi nibusise bazalwane. Amen. Bazalwane usekhulumile umfundisi akukuningi sokusho bazalwane. Gama lami nguAndile kaMajola abaningi bazi kanjalo. Ushilo umfundisi wathi I'm not a stranger to this house. Yes, I am not. It is such a beautiful honor again bazalwane to be here. Emva kweminyaka u26 ngaba kwindima ekuthiwa igospel music. Sesibhale izingoma engaphezu kwa 352 since Africa leaders celebrate Christ. Amen. Sibonga uNkulunkulu for that bazalwane. It's not by might nor by power but by the Spirit of God. Now bazalwane kule minyaka ewu26 inkosi beyilokhu ikhuluma nginganakile mina. Kodwa inkosi lokhu ikhuluma saqala ngizokubiza ngehashtag ngolimi lwanamhlanje noma isiqubulwe ngolimi oludala
esithi let the journey of Psalms begin. Uhambo lwamahubo aluqale. Ngangingazi nami ukuthi yini leyo. It was yakhuluma nje umoya ingcwele. Angifuni ukukhuluma iphotho ukuthi ngangilele ngabona umbono cha bazalwane. Ngabona ngezwe nje nami sekunento emoyeni wami lokhu iningi ethi uhambo lwamahubo aluqale. Ngingazi ukuthi ubalokhuluma nami. Up until 19 years ngiku industry bazalwane, where the Lord began to speak to me. Wathi uNkulunkulu kumina, I have anointed you and I have called you, ngikubizile ukuba ubhalele lesizukulwane ihubo lami elisha engifuna ukulikhuluma ngilishiye nalesizukulwane. Now I asked the Lord, I said, Lord, ngiku music industry la khona kunabaculi abayinqwaba abakhona futhi abasibusisayo bonke nama bangibusisayo. Ngiyothini ebantwini sengivele ngiqhamuka ngithi ngibhale amahubo inkosi ethi angwabhalele ibandla. Wathi umoya ingcwele kumina wathi uNehemaya uma ngabe ngithi akasukume yena yedwa akhi indonga abanye beyibona zibhidlile hayi babengayiboni babeyibona bazalwane. Kodwa iphi ke akhi manje hayi ukuthi babengayiboni babeyibona kodwa bedlula hayi ngoba babengayiboni babeyibona bedlula. Wonke umuntu wayebona indonga eyidilikile hayi ngoba babengenandaba kodwa uJehova wayengakubekile kubo. Kwesinye isikhathi may think abantu abanendaba kanti uJehova akakambuli nje kubona ukuthi abenzele yonke hayi ngoba bengafuni hayi ngoba bedelela inkosi ayikambuli kubona. Lithi iBhayibheli kwalo Nehemaya eseva endlini yenkosi elokho ehambisa ukuhle enkosini eyiseva inkosi walokho ekhumbula isithombe asibona seyindonga zeJerusalem umuzi kaNkulunkulu owawubhidlikile. Leli iBhayibheli ngelinye ilanga yathi inkosi kuye Nehemaya unyuka ubalelene. Wathi uNehemaya ngizothula kanjani inkosi indonga zomuzi kaNkulunkulu zidilikile amasanga khona eshila ngqongqomlilo. Leli iBhayibheli wathi uNehemaya inkosi ngiyacela ngibhalele incwadi ozonginika yona kodwa bazalwane ngibhalele incwadi inkosi ozonginika yona ngoba ngiyafuna ukusuka la ngiyovusa leza indonga ibudget anginayo imali anginayo mawungakunika incwadi engizohlangana nabendleleni ngizobacela banginikeze usizo kodwa ngikhulume ekseni kanti angizoluzwa ukwenza lo. iBhayibheli inkosi yamnikeza incwadi bonke yehlangana nabo bethi balwa naye nokuvusa kweindonga wayivela athi ngiauthoriziwe nansi incwadi bafowethu sinayo incwadi esinikiwe vele ezulwini ukuthi noma ngabe yini esihlangana naye endleleni ukumisa umbuso kaNkulunkulu sifesa yona masifese yona noma ngabe yini eopposition iyahlela. Uthi uNehemaya enkosini khona ngifuna ukuyocela kubona ibudget anginayo nemali yokuvusa indonga anginayo nesponsor sokuvusa indonga anginazo angazi ukuthi ngizobona bani endlela ezofuna ukungisiza kodwa uma unganginikeza incwadi akhe sinayo incwadi akhe sinayo incwadi hayi bazone sinayo incwadi ukuyihosha ekhaya sekushaya izinto phezu kwendlu uyihosha incwadi sekubheda bekunikeza ireport odokotela uyihosha incwadi uthi ngemifimbo yakhe sinayo incwadi bafowethu nibandla namhlanje ningakhohliswa umuntu sinayo incwadi bazalwane asiwathenga amafutha hayi ngoba singawahaleli kodwa kunento enkulu esinayo incwadi bazalwane asiwathenga amanzi hayi ngoba singafisi ukwenza njengabo bayasihalisela bathi asebenza kodwa kwafika incwadi kuqala before kufika amanzi afike late incwadi sinayo. Now noma ngabe yini nje ungathi uyayidinga empilweni ikhona incwadi noma ngabe ushiye ekhaya izinto ezibheke phezulu ikhona incwadi noma ngabe emsebenzeni kumabheketwana kwazi noma kuzophela lo nyaka usasebenza yini hayi maye kodwa incwadi khona hamba ngalawo mandla incwadi khona. Now so mfundisi wami inkosi mayikhuluma lento I said then inkosi usungiphendulile
Yathi inkosi mawufika kubo ungafiki ukhulume okwakho, ukhulume lokho engikuthuma khona. Liyawuhlabelela ibandla la, liyawuhuba ibandla la. Ngathi uNkulunkulu ngiyayisaba lento. Ufika kanjani kubantu benamagama okuhlabelela, benecilongo levangeli, benayo yonke into abakhule beyazi, ufike kubona kodwa uthi ithe inkosi sesila. How are they going to believe me? Wathi uNkulunkulu kimi sebengaphesheya uIsrael. Emva kokuba uNkulunkulu ethe kubona lezitho uyibona namhlanje, ngeke uphinde uyibone. Lithi iBhayibheli uMiriam wathi Moses singakaqhubeki umholi wethu, ngibona emanzini kuntanta amabhuza aseGibhithe, ngibona kuntanta nemikhonto yakhona phezulu kwamanzi, ngibona la phezulu kuntanta izinqola, ngibona kuntanta izinswebhe besishawa ngazo, ngibona zintanta phezulu kwamanzi. Mose ngabe uJehova usenzile ngampela lento abethe uzoyenza. Lithi iBhayibheli wathi uMiriam akasime bafowethu, wacela kuMose, uMose waseyabhala wathi akasihlabelele, wathi akabongwe uNkulunkulu wethu ngokuba ihashi nenkweli yakhe ukuphonsa olwandle. Bafowethu sinewube sinikezwe inkosi. iCovid icishe yaqeda ngathi, iCovid icishe yaqeda ngathi. Siyoxoxela izizukulwane sithi kwizizukulwane yini eyanigcina, nitshela izizukulwane sahlabelela sathi ngendlala indumiso Yesu walabe ihubulelo leli ubuse aphonsekela yathi inkosi kimi mfundisi, kungabe bikho ngisho isithombe sami kulento, kungabe bikho ngisho iprofile yami kulento. Niyivula lencwadi, kubhalweni la, kubhalwa amahubo noma kubhalwe izingoma esizihlabelelele salibhalela zona for the past 26 years. I-first edition le ephuma ngo-2025 zisazoza, isazoza enye second edition ku-352 inkosi ebisinike wona, isiphinde yasinikeza 100 ngaphezulu ongakaphumi osazophuma bazalwane. Now singena ke indlu nendlu yokukhonza yabangcwele. Yathi inkosi kimi leli hubo lizohlanganisa kumzimba kaKristu, ngoba lamagama ethi amasonto asehlukanise ezife ezulwini kunekhona lase-Ark, ezife ezulwini kunekhona lase-Faith Mission, or kunekhona lase-Assembles noma kunekhona lase-All Nations. Kanti ezulwini ngabantwana bakaNkulunkulu. Yinhle into yethu la, kodwa la siyakhona ingasihlukani, akukho ukuhlukana bazalwane, we are one. Yathi inkosi ke leli hubo ngizobe ngimemezela ngalo ukuthi for the very first time uzofika behlabelela into efanayo eJozini naseMlazi, ufike behlabelela into efanayo eLimpopo naseNorthern Cape, ufike behlabelela into efanayo eCape Town naseMpumalanga Province. Ngiyafisa ubuprofeta bishop wami mawuthi ngiyafisa noma sengalala ngayezulweni, ningasho ukuthi nivula incwadi kaMajona, ningasho ukuthi incwadi kaAndile, nobe ningiqhathe noNkulunkulu, nivule nje nihlabelele. Mhlambe sekuyathandazwa
umuntu avule ku number 132 senithandaza nithi kodwa mina bengiyaku mfuna uThixo ngilinge kuye nihlabelele lento bandla lika Jesu ngamatshe lawa kaJoshua athi nitshela izukulwane ukuthi inkosi yakhe yasuwelisa kunje ngomhlabathi omileyo nina abantu abasha banamhlanje nitshela izukulwane kwakuJune ubaba Mojola wafika esontweni eArk eMlazi ngaqala ukwazi ngohambo lwamahubo inini nihlabelelile nivule ku number 203 kule ncwadi nithi awubazi ubuhlungu bendumiso yami awuzazi inyembezi zendumiso yami usuku ngithulisa we nungazi ukuthi uThixo ngilande kude ngimbonile ungithwalile ngiyamazi ngincike kuye musuku ngithulisa we nungaze namasuya na ukuthi uThixo ngilande sisilande kude ngaleli buku kusho nina nathi namangasi 198 ngiphunyuke kanjani namanje ngifuna usugogo usudondolozela usamusha manje uthi kwafika uMajola wasibhalela uthi namangasi ngiphunyuke kanjani namanje lena mfundisi siyatshala ngayo lapho siyatshala ngale mfundisi usikhumbule la ubika udaba enkosini lwaleli bandla oliholayo usiphaphathele kwabasezulwini usimemezele enkosini ukuthi umusa wayo uvame bawuzwa abantu umyalezo osuthunyiwe egameni lika Jesu. It's yours mfundisi. Amen. Sengihlala phansi bazalwane zu 215 ezikule ncwadi ngiyazi umfundisi ubenganitshelanga ukuthi siyeza kodwa ke lapha kule moto esihamba ngayo ngaphandle kukhona esiphethe ezincane kakhulu kodwa umfundisi mase khulume nebandla lakhe uyositshela siyilethe la enkonzweni ngoba khona uthi Majola itholakala kanjani sizoyiletha la enkonzweni umfundisi uzositshela siyilethe. But if today you sohlala kancane emva kwenkonzo basiphuthuma kwenye icawe futhi siyakuyona sohlala kancane emva kwenkonzo lapha eminyango khona abazane sihamba nabo ipake nje lapha phambi komnyango imoto uyithole makuphela inkonzo sohlala. One of the things bazalwane inkosi eyikhulumile ngalomsebenzi ithe kimi ngoba ngizokusebenza kuqala
ngoba usube usaziwayo for 26 years waba phecelezi bathi celebrity wathi okokuqala ngizokugumula ingubo yobucelebrity ngizokustrip image ukuba yicelebrity awuzukwazi manje ungena enkonzweni ucule uhambe sekuzofanele manje uhlale ngoba ukuqhubeka kwalezi ingoma zebandla kuzodinga ukuthi ulalele inceke zalesi sikhane sathi ishumayela ngizobhala nje namhlanje mawushumayela bishop kukhona engizokucosha ukuze ngilobele leli bandla lihlabelele into ehamba nentshumayelo yamanje ngoba iphutha elizokwenzeka ukuthi ibandla lihlabelele le intshumayelo ibe le bese lokho kudala ukuthi kube nabantu abazoma la bacule itrend ka TikTok hayi into efuna uNkulunkulu ebandleni okay kabi yinhle itrend ka TikTok kodwa ngathi singayibheka isource yayo akuwona amagama amnandi esiwahlabelelayo akuyona imelodi emnandi esihlabelelayo sihlabelela uNkulunkulu ofuna ukuzosebenza la hayi kwelinye ibandla la ngoba kunabantu abanesidingo la so sizohlala bishop ushumela uzoqeda umuntu kaNkulunkulu sengistriphiwe ingubo yebcelebrity nami ngiphoxekile nami ngiphatheke kabi ngoba ngiyisebenzele kanzima lento yathi inkosi isuse le iba inceke yo izawuhlala ntoza kuthi ude uqhibe bishop lan phuma abazalwane ikhona ke lapha phandle banama speed point and everything mothi ukesh bunga uphethe now sengihlala phansi bandla la namhlanje noma bekuthiwa aniphinde ningibone lobuso bami sengamuka ngayo inkosini ningakhohlwa yona yonke into engayenza emhlabeni bazalwane yonke into kodwa ningawukhohlwa umyalezo engawuphathisa uNkulunkulu kini wehubo laleli bandla ngingashumayela ngingabizwa ngompostoli ngabizwa ngawo yonke into nenkosi futhi ikhulumile kakhulu le yathi nalento yakho yokubizwa ngompostoli hamba utshela abantu ukuthi uandile kaMajola and it ends there because lento ezokwenzeka manje eyenceku akuyona umuntu wamathayikhi anginankinga bishop nokuhlala nje esitulweni seplastic kusho mina bishop ngeke ngilimale futhi mhla ngifika osofa begcwele kungasuswa abantu kuhlalwe mina ngoba nilimaza le flow inkosi efuna ukuyenza yaleli bandla angifuni limale bazalwane ngiyibheke ngalendlela ukuthi into yene engiyiphethe ngifuna ukuyishiya nani before ngabe ngezulwini nisale ke nithi li phakanyi siwe ezulwini ihubelele bazalwane ngokuba likhe linye igama ayikho futhi insindiso ngomunye ningakhohliswa umuntu lihlabele lithi